bese liyaphetwa emakhothameni esaba, bese kuthi ngaphakathi bese bedla inyama. Ingelosi yembubhiso noma ingelosi yokufa kwakumele ukuthi mayidlula ibuke esabheni bese ibona igazi bese iyadlula, ngoba igazi lisho kwenzeka ngaphakathi. Haleluya. Ngaphakathi kuhlatshiwe, ngaphandle kwegazi. Akazi kwenzeka ukuthi kube khona igazi ngaphandle, ngaphakathi inyama ingabibikho. Ngaphakathi inyama ibe khona. As long as ngaphandle igazi likhona, nangaphakathi akavele umsebenzi ngokuba lethu iphasika kuhlatshiwe elinguKristu. Amen. Haleluya. Yadlula ingelosi yembubhiso umhla ka-14. Kwaku one day, kwakuphepha nokusinda ka-one day. Kodwa nelethu iphasika elinguKristu lihlatshiwe, elethu akuwona u-one day womhla ka-14. Ngoba khona uma uphumile wongeke uphephe, ngenxa ukuthi igazi alikho kuwena, kodwa igazi lisesabeni. Wongeke ukwazi ukuthi uhambe uye edolobheni bese uthi ngokuya kwakhe edolobheni uphephile, ngoba igazi liseyikabheni alikho kuwena. Kodwa nelethu iphasika elinguKristu lihlatshiwe, elethu lingcono. Anisivumele sithi elethu iphasika lingcono ukunephasika labo. Hallelujah. The permanent significance of Christ is the Passover. Elethu akuwona one day, a pay for one day. Elethu is paper forever. Amen. Akhona ukusinda kuba one day. Hallelujah. Amen. Bona ukusinda kwabo kwaku one day. Futhi isiqiniseko sokuthi bazosinda ngempela kwakuyigazi lesisabili. Kodwa uhle ngabo ukuthi into eyenzeka ngaphakathi azelwa into engaphakathi. Hallelujah. Thina kuyenzeka ubone ngegazi ngaphandle, ngoba nakho ubona isudu ezebhala ukuthi pastor sibanibani ku-Facebook, kodwa uma ucheck ama-inbox ugijima nama-inbox ey'ngane, okusho ukuthi ngaphakathi inyama yikho kodwa igazi ngaphandle khona. Haleluya. Mhlawumbe umehluko ungalapha, kodwa masuwazana naye usukwamukele uKristu Jesu, igazi lingaphandle, igazi lingaphakathi. Haleluya. Ukuphepha kwabo kwaku one day, futhi lento yabo isho ukuthi ayingekho permanent. Haleluya. Kwakuyinto yesikhashana, into yokubambisa. Haleluya. Into nje yokubambisa. Ngiyakhumbula ngisayizangoma